Izulu ilizwi kaJehova umhlaba wawunika abantwana babani. Amen. Izulu lizulu kabani? Kodwa umhlaba wawunika abantwana babo. Ukuphathwa komhlaba kunikezelwe kubantu abembazalwane. So uNkulunkulu ke uletha ibandla, umisa ibandla emhlabeni eleza ngoJesu. Ibandla elizele ukuzoletha isystem kaNkulunkulu emhlabeni abembazalwane. Yingakho lithi iBhayibheli thina masesikhona singalingisi lelizwe siguqulwe ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yethu abembazalwane. Kuba ukukhonza kwethu kwenza njani? Kokuqonda. Amen. Ayeke ngibuye ngajaha. Singaqeda. Ngeke bese ngiqede imayelo namhlanje. Engibuye ngajaha. Engihambe kancane. Amen. Bazalwane. Niyazi ukuthi njengoba siphila la emhlabeni angeke kwenzeke uthole noyedwa umuntu ongakhonzi lutho. Ungakhonzi lutho. Njengoba sila emhlabeni ngeke kwenzeke bekhona umuntu ongakhonzi. Ngeke kwenzeke ukuthi ngabikho umuntu okhona la guqa go. La khothama go. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke kwenzeke. Why ngeke kwenzeke na? It's because vele umsebenzi wethu ukukhonza uNkulunkulu lethe bazalwane. So manje ungakhonza uNkulunkulu kukhona uzokhonza. Umbuzo ukuthi lokho okukhonzayo uNkulunkulu uphini ngakho. Ayithanga bengibuye ngithi siphile emakhaya bafowethu. Sonke sibuye emakhaya. Emakhaya ane system yakhona nendlela yakhona yokuphila, ane foundation akhele kuyo ikhaya. Amakhaya amanye akhele ekuthenini ifoundation yala ikhaya isemsamo. Amen. Thina la ikhaya izinto zethu mayibheda silungisa emsamo. Angazi mina ngizwa yini. Uma insizwa izophuma ihambe emsebenzini, ihamba yazi kahle ifundisiwe la ikhaya. Yafundiswa ubaba ukuthi mfana before uphuma uhamba, awube ngiyokukhulumela emsamo, ngiyoshisa impela. Amen. Kwenza lo muntu uyakhonza. Amen. Uyakhothama amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Yini na yima vele udalela ukukhonza uNkulunkulu because amandla okwazi ukubusa la emhlabeni, amandla okwazi ukurepresent ubuso kaNkulunkulu, amandla okwazi ukumela ubuso kaNkulunkulu yingoba wena uconnected noNkulunkulu. Yingoba uconnected nobani? So then njengoba iBhayibheli isela lizi ungesikho kweba nokubulala nokubhubhisa. So usathane waletha isystem ethize phambana newill nentando kaNkulunkulu, waletha isystem abantu ngokungazi nokungaqondi isystem abayisebenzisayo abacabanga ukuthi balethela ibusiso, ibalethela ubuhle, ibalethela ukuphumelela kanti vice versa. Hallelujah. Amen. Manje lamazwi makhuluma ngoba yabo kube ngikhuluma nje kubantu nje abangakholwa. Abangikhulumi kanje. Because iyalumela kubo. Kunjani bazalwane? Ayalumela kuba ngambitheka babuzwa kahle. Uthi ushumayela ngaphakathi kwabo ikunempi ama questions anawo umuntu. Uthi ukhuluma umuntu nezinto kulama answers wakhe owalethayo because akakwazi ukwamukela ngoba vele akakabi nabo lobuhlobo noNkulunkulu. Ngikhuluma lethe ngoba ngikhuluma abantu abathi bayazana naye. Abantu abenziwe baphinde baba bantwana bakaNkulunkulu. Abanomoya kaNkulunkulu abakwazi ukuthi mangabe nje uNkulunkulu ekhuluma noma mangabe izinto kaNkulunkulu zikhulunywa ziphila kube khona into ngaphakathi kuye ethi yes ethi kunjani. Amen. Ngoba banomoya kaNkulunkulu phakathi kwabo. Kodwa abangenawo umoya kaNkulunkulu abakwamukela kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Now I say this ukuze njengebandla sazi ukuthi uyini umsebenzi wethu abembazalwane. Umsebenzi wethu ukuthi sazi ukuthi sibela emhlabeni abembazalwane. Ake ngithi yabona siphila la eSouth Africa. Siphila kuphi? Njengoba siphila la eSouth Africa, uNkulunkulu makafuna ukujaja iSouth Africa. Akayijaji ukuthi ugovernment wase-South Africa uPetrol Ramaphosa ubusa kanjani. Angasho mina ngizwa yini. Kodwa mayizojaja iSouth Africa uzoyijaja ukuthi ibandla eSouth Africa lenzani. For instance, uma ngabe ibandla eSouth Africa line-corruption, le corruption isuke ebandleni yehlele phansi ngoba ibandla inona ephezulu uNkulunkulu alimise phezulu njenge-government
project yakhe. So ngabe ibandla line corruption ikhohlalele, so tholakala the whole country ikhohlalele, bese kuliwe nama politicians, kuliwe nabo bonke abantu, kuliwe nayo yonke into. Kanti indaba iqale kuphi? Kwi-government kaNkulunkulu iphefumula that corruption. Angazi uma ngizwe. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ukuthi ngizwe. Amen. Ngizwe ukuthi akusikusonta nje. Abantu abaningi bacabanga ukuthi hayi siyasonta nje. Hayi siyasonta nje. No, sithenjiwe. Singabaphathiswa. Siphathiswa uNkulunkulu abantu basaba. Yabona la iswe. Unendlela khona manje khuluma global warming ne? Global warming. Bakhulume ngokuthi global warming yenziwa yini ukungcoliseka abani? Ngomoya ngithi. That is their role. Bayekeni bakhulume ngeglobal warming. But thina njengamakhoba siyazi ukuthi thina yethu role ukuthi senze njani sibuyele emkhulekweni masikhuleka sicreate environment ezoba favorable ukuthi isimo sezulu sisifavor thina abantu bazalwane. Hallelujah. So umsebenzi wethu njengamaKristu kufanele sazi ukuthi thina lokhu okwenziwa yizwe asikwazi ukuliphikisa, asikwazi ukubambisana nalo, but uNkulunkulu uzobheka benzana abangabami. Yingakho kunamazwi athi amazwi uNkulunkulu ubeke igama lakhe endlini yakhe. Amen. So ibandla liyindlu yakhe. Amen. Uthi abantu bekhuleka bekulenga uthi ngizokuzwa msezulwini. Ngizokuzwa ngophi? Ngizokuzwa msezulwini. Uthi baphenduke esandleni zabo ezimbi. Ngizokuzwa msezulwini. Uthi ngizokwehla ngiphile isizwe labo. Abantu bazalwane, sometimes thina we do disturb. Abantu they do disturb isystem kaNkulunkulu because yonke into la emhlabeni idalwe ngendlela yokuthi ibe nalento okuthiwa njenge ecosystem. So amen. Nayazi ecosystem. Amen. Amen. Ake ngithi into engenza ukuthi izwe ligcine seligcwele inyoka. Amen. Ngoba endaweni kunani? Namakundwane. Amen. Amen. Amakundwane mayebaleka inyoka sibe ilandela ini? Amakundwane ukuthi la khona sekugcineke sekugcwele konke. Kodwa uNkulunkulu udale ukuthi yonke into ikwazi ukusiklina yona. Ufuna ukusho njani? Udale ukuthi uNkulunkulu yonke into ikwazi ukusibalansisa yona, ikwazi ukusibalansisa, ikwazi ukusiklina umhlaba. Udale ngaleyo ndlela the only thing engabimba umhlaba ukuthi ungasakwazi ukusiklina wona. Amen bazalwane. Masakwazi ukusiklina wona yinye ukuthi abangabakhe abathembile abasebenzisa isystem abanikeze yona yokuthi izinto zihlale zikwi-order kathina. Amen. Amen. Sometimes uyabona izinto ngiyayikhuluma nje but abanye they are too young for zona. Amen. But step uNkulunkulu moya kaNkulunkulu ukuthi umuntu mayezwile enye izwe namhlanje ivuke mhlawumbe izwe mhlawumbe namhlanje unabo 12 years 13 years uthi masula mhlawumbe labo 29 years ngoba ikale lento nje iringe kabusha kanti vuso uNkulunkulu uyabona lento oyizwa ngangiyitshala enhlizweni yakho ngifuna uyithathe la wayizwa khona iqhubekisele phambili because yonke into la emhlabeni irelay. Amen bazalwane. Yonke into la emhlabeni njengoba phila thina manje kule ikhathi zethu sizoshiya abasilandelayo. Labasilandelayo bazoshiya ababalandelayo. Umbuzo ukuthi sizoshiyani thina esibona lesisilandelayo. If we don't know the seriousness of cause, if we don't know the seriousness of what's happening, if we don't know the plan of God, amen bazalwane, sizoshiya isizukulwane nesizwe esingazi lutho ukuthi fanele sibalekele bani, fanele sikhale bani, ukuphepha kwaso kukubi. Amen. Hallelujah. Kama lenkosi malibonga. Igama likaJesu malibonga. Ngathi angifiki la ngiyakhona. Amen. Angifiki la ngiyaphi? Ngiyakhona. Amen. Lana bazalwane. Thina ngithi siyibandla. Amen. Hallelujah. Yazi ebandleni khona lento okuthiwa ukufasta. Yazi ukuzila ukudla nayazi ngithi. Qala ukuthi makuzilwa abantu base banoba ingcolisa bagqoke namasaka benza yonke bese lithi iBhayibheli lo akusiko ukuzila kwangempela. Amen. Lithi ukuzila kwangempela ukuthi abantu kufanele bakwazi ukuthi banakekele abampofu
libali izinto abantu fanele bazenze abathi bazilile lezo bazalwane banakekele abanye abantu ukuzila kwangempela lezo babakhulekele benze yonke lento bese lithi iBhayibheli lethi ukuzila kwangempela amen haleluya so uma ngabe thina ke njengebandla singanayo into esizoyishiya abantwana bethu lezo bazalwane esishiya abantwana bethu sibafundisile abantwana bethu ukuthi lalela abantwana manifuna ukuhamba kufavor kaNkulunkulu manifuna umhlaba umproducele oku-right for uNkulunkulu akudinga amandla enu kodwa kudinga ukumlalela uNkulunkulu amen bazalwane ingabe iBhayibheli lithi uma ngabe nivuma nilalela nizodla okuhle kwezwe amen bazalwane uNkulunkulu bazalwane ufuna umuntu ozothi mayekhuluma uyavume alalele uNkulunkulu akayi umuntu ngoba enamandla akayi umuntu ngoba able amen bazalwane uNkulunkulu uthatha okudelelekileyo akusebenzise ngoba vele nguye ozokwenza ukuthi njani ube namandla amen bazalwane so uNkulunkulu ufuna phela abantu aba-willing and obedient amen abantu aba-willing abazovuma balalela abasithi uNkulunkulu nizodla okuhle kwezwe ngiyaphila ngiyakhona ngaleyo wazo ngiya ekuthenini thina njengebandla kuyimthelela enkulu ukuthi kahle fanele silwele ukuthi makusindiswa umuntu amen makusindiswa abantu bazalwane ekhaya makusindiswa umuntu azi ukuthi iplan kaNkulunkulu noma ifamily yayiplan kaNkulunkulu from the beginning lezo bazalwane uNkulunkulu mayefuna ukusebenza izinto efuna ukwenza izinto zenza ngefamily akazi mina ngizwe bazalwane izinto mayefuna ukuzenza ngefamily la kukhona ubaba kukhona nomama abazophila ngabo nabantwana nayiduzana abezalwane abantwana abafunda impilo from bani kubazali ukuthi impilo umntwana wesifazane akwazi ukufunda from umama ukuthi umuntu wesilisa uyadlishwa njani amen haleluya umuntu wesilisa akwazi ukufunda from ubaba umntwana wesilisa ukuthi umuntu wesifazane uyadlishwa kanjani so ziningi izinto ezifundwa kwifamily lezo bazalwane kwifamily ifamily is a small church amen bazalwane yingakho athi uNkulunkulu ukwazi ukuphatha ibandla lakhe ungakwazi ukuphatha indlu yakho amen but iProtestant thina njengabazalwane sijabule ukuthi ngisindisiwe mina ekhaya but ayikho into yenzayo ukuthi ikhaya lonke lisindiswe kuze nesystem kaNkulunkulu ize kuleli khaya lonke kuze isystem kaNkulunkulu ikwazi uku-invade right nabantu bakusuzwe ikhaya kusuzwe abantwana nomntwana uyazala noma kuyaqhubeka kuyazala kwezamoya ke manje uyaqhubeka kuyazala lapho iphuma naye into ephuma nayo isystem kaNkulunkulu epractice olelikhaya amen bazalwane because ubuke impilo nesintu neyani impilo lezinto zonke zipracticewa ekhaya amen lezinto zonke zipracticewa kuphi zi-installwa noma zifakwa enganeni ngikwazi ukuthi ziya-installwa ngomuntu zifakwa enganeni lezi zinto kusuke ikhula incane lezo bazalwane ikhule nazo ngingabona ukuthi iBhayibheli ifundisa umntwana ngendlela okuzoba ngeyakhe athi mayesekhulile angasuki kuyo lalela ngintshele bazalwane uNkulunkulu is faithful uNkulunkulu wenza ngababona ukuthi ekhaya abe nomuntu noma engenalwazi olutheni ngoNkulunkulu kodwa abe nomuntu onenhliziyo kaNkulunkulu nomuntu ozo-introducer uNkulunkulu kulelo khaya bese abantwana balelo khaya kufanele bafunde ngoba lo muntu umiswa uNkulunkulu bafunde ukuthi kukhona enye system amen angazi mina ngizwe bazalwane ngithi-ke lento yokukhonza lento yokukhona lento yokusonda yinto fanele iphilwe from ekhaya ubaba nomama nabantwana lezo bazalwane nabantwana bayithatha ukuthi indlela yokubusiseka kwethu indlela yokuvikeleka kwethu indlela yokunqoba kwethu bazi nje ukuthi thina ekhaya sinqoba kanje ekhaya siphumelela kanje unlike manje sekwenzeka abantu babe bekopisha izinto ezenziwa abantu eziyimiso zabantu ngesizimiso likaNkulunkulu amen sengiyaqeda zonezela nomzekeliso wodwa lapha ekhaya kithi kuke washona amen washona umkhulu mayeshona umkhulu angithi phela baphila kule system abaphila kubi mayeshona umkhulu kanti uxabene nendodakazi yakhe abakhulumisana omunye mayeqhamuka indodakazi iqhamuka izodwa umkhulu vela khahlele umkhulu bali
nentombazane nemayikhama omkhulu beyithimise yakuthimi actually babezona ngempela yabona leyo nto le. So uthe maseshonile umkhulu labantu babehluleka behlaliswa phansi kuthiwa baxolelana bahluleke. Amen, amen. Uthe maseshonile bazama ukuhlaba imbuzi benza yonke lento bakhulumisa idumo benza yonke le. Guess what wenzeka lapho masekuphunywa bashaya ihubo manje. Ihubo kwaphakanyiswa ikhali kwenziwa so kwenziwa ikhali so kwahutshwa adonta indlela yokuthi sinamazulu thina sinabantu samazulu kwahanjwa kwayoma thuneni kabuka mathina labantu bayazi lempi abayihlomisayo manje because bahlomisa impi kwelikamoya bayazi lempi abayihlomisayo but ngikhuluma ngikhuluma nami ngaphakathi sahamba sabuya saphakelwa sala sashaya imoto sabuya sithema sendleleni sabonelwa thuba intombazane leyo seyivele yawa phansi yashona. Sevele yawa phansi njani? Uyazi ukwenziwa yini? Isystem abayisebenzisile bengayazi le system abayisebenzisa izovusa ini ulaka abenza zawo. Izovusa ulaka ekhaya. Ngoba phela usakhanya kuba systems wakhe akezi ngaphandle kokweba nokubulala nokubhubhisa. Ngifuna ukuthini manje njalo ngifuna ukuthi aphela ukuthi system ophila ngayo amembaza. System ophila phansi kwayo amembaza. Namhlanje ngabe ngathi isebenzela kahle. Kube ngathi namhlanje ihamba kahle. Kodwa la izothi turn around khona. Ngoba usakhanya uyakhunga. Asenze ingilo sokukhanya kanti akasingilo sokukhanya. Sathana mayiza kuwe uthatha intshankonde ngephepha legolide usithi wena ayikhona ukusho la. Kanti no usafaka udweba ufuna ukutshontsha. Mayisekushontshile ufuna ukubulala. Mayisebulalile you want to destroy. Want to destroy. Amen. Yabona ufuna ukubona lento ekhuluma ngayo la usizwe. Khambe nasematateni. Sizwe nasematateni. Umntaqhubela yonke indawo. Kunabantu ababecebile. Ababene system ababeyisebenzisa yokuqeda. Ukugcwala amen basara. Izinto kona ngathi sibahambela kahle. Amen. Benemali baziwa besathi. Angazi mina ngizwa yini. Kodwa ungazofika la zidijila khona abaningi namhlanje sibona indoma akungeni ngisho umuntu ayokwakha khona usalindo yonke into iyaphela iphela yonke iphela inya because sebeshintshelwa isystem. No, it's not for them the system. Amen. Kube ngiyakwazi ukwenza ngaba abanye ngibabisa ngamagama manje ngikwazi ukubiza abantu ngamagama kuliphi abala. Amen. Naba kuziki indawo la ngaziko kama lenkosi banibonga kusho ukuthi uNkulunkulu efuna ukukhuluma kanje ngicela sibe ngenyawo sengiyavala. Amen, hallelujah. Sengiyavala sesiyavala sengiyavala ngazi ukuthi njengoba bekhuluma uNkulunkulu bekathini kuwe. Angazi ukuthi bekathini kodwa kunye ngikwazi khona bekusho kuwe. Khona lokho bekubeka enhlizweni yakho akunombola kusho. Obona wena ukuthi la I have to repent, la I have ukuthi ngibuke kahle lenta. Amen. La ithuba lokuthi siyathandaza manje. Siyathandaza manje. Ithuba lokuthi sibuke kwisystem operator phansi kwayo. Amen. Ukuthi i-system engakhona yini ukubamba uziyohamba emhlabeni ushiye izinto esingeke ziphele masuhambile wena ngoba sakhelwe phansi kwe-system ethize engekho right. Amen. Leyo system ile kawusathana ukuthi uJesu uthi mina ngizile. Ngizele ukuthi nibe nokuphila nibe nako ukuthi iphile. Namhlanje ngizopresent uJesu kuwe. Nangu uJesu namhlanje. Mangabe uyazi ukuthi angikaze nibe nobudlelwano noJesu akaze ngibamukele uJesu. Ngizalwe kabusha ngibe umntwana kaNkulunkulu. Egameni likaJesu. Mangabe uyazazi namhlanje ngifuna ukuthi nanti thuba. Ngamthatha uJesu. Umenzo wakho. Akubiyeni. Ngamthatha namhlanje. Umenzo wakho. Kujikisa. Mawufika kuJesu ufika lapha uqale kabusha khona ngempilo. Uqala kabusha kodwa uqala kamnandi ngoba
usaqala wedwa. Uqala naye bambeke isandla ekucathulise hamba nawe. Ane uthembekile. Angeke ahambe nawe kushiye hlala. Uthi will never leave you nor forsake you. Khona into yedwa othi mfundisi lesinto ayikhulumile ngathi zeyithinta impilo yami. Ngiyadinga ukuqala kabusha. Bongaphakamisa isandla la khona mawukhona. Uthi ngiyadinga ukuqala kabusha. Ngiyadinga ukuqala kabusha. May God bless you, God bless you, God bless you. And God bless you. Nime nje lapho nje lapho sithandaza siyathandaza. Bangakuthandaza zombili. Umuntu